ukusetshenziswa nezinsiza zokuphatha. Imikhiqizo kanye nomqondo wohlelo lokusebenza lihamba kanje. Wonke umuntu kumele wazi umehluko phakathi kwensipho yokugeza neyokubulala amagciwane. Kumele kube khona isinyathelo esihlanzekile esomile kanye nesinyathelo esihlanzekile esimanzi. Isibulala amagciwane ngeke sisebenze uma kukhona imfucumfucu phezu kwendawo engcolile. Isetshenziswa kumele kuvele inombolo yokubhalisa. Umsebenzi kumele efunde nelebuli. Mayelana ukukhipha amagciwane, kumele kwenzeke zonke izinto zokusebenza, izinsiza zokuphatha, izimoto endaweni nezimoto zokuthutha. Mayelana izisetshenziswa, kumele zihlukaniswe ngomsebenzi. Ungalokothi ukusebenzisa amathuluzi afanayo wokuphakela izilwane nokuhlanza ubulongwe. Yiba nemishini yezilwane ezigulayo noma ezihlaliswe zodwa. Gwema ukwabelana kwemishini phakathi kwamapulazi namaqembu okukhiqiza. Hlanza futhi ubulala amagciwane njalo. Bamba amathuluzi ngezandla ezihlanzekile noma ngama-glove. Gcina impahla ngendlela efanele. Izinsiza zokuphatha zihamba kanje. Sebenzisa izindawo zokuphatha ezifanele ukuze unciphise ukucindezela nokulimala. Hlanza njalo futhi ubulala amagciwane ey'ndaweni ezigcwele isiminyaminya njengezibaya zokuhambisa izilwane, amarempu okulayisha nezibaya zokuhlunga. Gwema ukuminyana ezibayeni zokuphatha. Kumele kube khona izindawo ezihlukane zezilwane ezigulayo noma ezihlalise zodwa. Khawulela ukufinyelela ey'ndaweni zokubamba. Hlola izinkungu njalo ukuze uthole umonakalo. Mayelana uthango, kumele kube khona ukubiyela okuvikelekile. Ipulazi lonke kufanele libiyelwe ngothango oluvimbela ukuthi izilwane ezidukayo zingangeni futhi zigcine imfuyo yakho ngaphakathi. Vimbela ukuthintana yemfuyo yomakhelwane. Hlola uthango ugcine njalo. Qinisekisa ukuthi izilwane ezinempilo nalezi ezigulayo azikwazi ukuthintana ngqo. Ungabeki ukudla noma imisele yamanzi